Futhi akufuneki la ekhaya usazi kuthiwa alifakwe kube nodaka. Funa ube yikho lelithandwa abantu. Amen. Bangasaba abantu ukubuza into kuwe. Ngoba masethiwa lifakwa kuwena uwasiza ngani abantu? Ngoba khona abantu abazofika la badinga usizo. Uzomsiza ngani umuntu ofikayo? Thina sesigcwele siyazi nenhliziyo yakho ukuthi ibomvu. Kodwa uyazenzisa sakholwa. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu anganikhumbula amaNazaretha niphenduke. Nkosi busisele izwile.